bese nawe uyakwenza ungakwenzi futhi ngobungane ukuza la ekhaya lomphefumulo. Iza wena nemizwa yakho oyiphiwa abakini uze la ekhaya lomphefumulo. Ungezi ngobungane ngoba njengokuze la ekhaya lomphefumulo abazali bakho nemindeni yakho ihamba yodwa usizina ihamba nabangani. Inkumbi zeyihlwele zeyinkulungwane zamakhulu eyinkulungwane zolimo lomndeni wakini okulethela ekhaya lomphefumulo awuhambi nabangani. Ngoba amaphutha nezona bakwenzanga nabangani. Noma sebeboshwa baboshwa bodwa baboshwa nabangani. Ngakho ke siyakukhuthaza lokho siyagqugquzela ukuthi abantu uNkulunkulu mayekhona ezweni la bangamshiyi. Amen. Akube isimo ngempela esiphuthumayo bese uyeza ekhaya lomphefumulo. Mayibonge Nkosi. Ngikhuluma isikakhuluma kumihlangano njengomhlangano kaOctober. Umhlangano omkhulu lo ofuze umhlangano kaJanuwari ofuze umhlangano kaJulayi. Amen. uNkulunkulu mayela kuhleli ikhona indlela usukwenzile okufanele ukwenze la ekhaya lomphefumulo. Asikho isidingo sokuthi uze ekhaya lomphefumulo. Ukolinda lokho ukuthi uhambe ebuhleni uyohlala noNkulunkulu enkonzweni ulandele uNkulunkulu. Makukhona obona ukuthi sengithola amandla manje ake ngiye ekhaya lomphefumulo ngiyobika lokho noma ngathi uzele. Kodwa nje mawusalindile ungathi uzolinda ekhaya lomphefumulo. La ekhaya lomphefumulo kuzokona ubazokhonzelwa banikelelwe makufanele ubanikelele ubancengele ngokusebenza ubuye uyolinda ekhaya uhleze esho babusenza ukuthi sibolinda. Ukulinda ukuthi ulinde ngisho nalapho ukhona etempelini langakini. Mayibonge Nkosi. Mayibonge Nkosi. Sithunyiweke bakhonza abahle basezulwini. Siqhamuka amazwe ngamazwe umhlaba wonke sithunywe imindeni yethu lapha ekhaya lomphefumulo. Sithunywe unyazi neziqu zonke zakhe. Iziqu zonyazi uThingo leNkosazana inyanga yezulu ilanga lokukhanya umqali wendlela. Iziqu zonyazi lwezulu lezo. Mayibonge Nkosi. Zisithumile ke lapha ekhaya lomphefumulo. Khona abathunyiweke base baba nenhlanhla lokuthi bathi bese belele ebuthongweni uNkulunkulu abavezele imfihlakalo ngemndeni yabo. Mawubona imndeni yakhe ikhuluma nawe noma uyibona ikuphi osizini noma uyibona isodakeni khishwa unyazi usuke kunyazi uthandile ukuthi uyibone. Mayibonge Nkosi. Amen. Mayiza kuwe izokhuluma kusekuthanda unyazi ukuthi ikhuluma. Kodwa kimi nakuwe ongazange ubabone noma umbulele bona ungayibeki icala futhi ungathi uzolinda ukuthi uzobona utshelwe. Wena phiwe indlebe thandaza njengoba kuzokhulunywa nje abantwana babantu. Uthi Nkosi ngicela ungiphe indlebe ehlakaniphile nenhliziyo efuna ukwazi ukuze ngisukume ngiyohlanganisa umndeni ekhaya ngilandele lo mkhulu ungalindi ukuthi uzombulele. Akumbulelwa wonke umuntu. Amen. Akumbulelwa wonke umuntu. Mayibonge Nkosi. Abantu badalwe unyazi. Imizimba yabantu idalwe unyazi ukuthi abantu bazazele bona ukuthi uNkulunkulu azazele ukuthi lo ngizokhuluma naye ejongene lo ngizovusa umuntu akubakhulume naye lo ngizomvezela impilo lo ngizomvezela umajiya kanikezanga ukuthi avezele impilo. Umajiya umsebenzi wakhe ukuthi aqaphele abe nendlela ehlakaniphile alalele. Mayesukuma uSimamane ethi ngithunywa okhokho bami babe abathakathi bathi angibayele ekhaya lomphefumulo ngiyobanikelela ngenkomo imbuzi. Usho ukuthi nami ngoba nginabo abathakathi kamajiya angibambe imbuzi nami ngiyiqhube. Mayibonge Nkosi. Amen. Mayibonge Nkosi. Ungalindi ingathi sekukhulunyiwe nje ngabathakathi. Abakini ngathi bazofuna baveke bathini. Abakini bathembele ukuthi uzobalalela ngoba baphiwanga bona inhlanhla yokuthi bakhulume kuphiwe laba bakaSimamane. Lalela ke wena. Njengamanje sizophiwa ithuba thina esiphume inhlanhla ebuthongweni uNkulunkulu wasivakashela nemindeni yasivakashela. uNkulunkulu wasivezela imfihlakalo ngaleli ikhaya lomphefumulo. Ngoba leli ikhaya lomphefumulo asilazi lisha njengoba ngichaza lisha. Asazi ukuhamba kwakhona nezinkulumo zakhona sizazi. Sizizwa njengoba uNkulunkulu esekhuluma ngazo ngemlomo yenu. Mayibonge Nkosi. Amen. Bese sazi ukuthi awu lokho akufunakala, lokho akufunakala, lokho akufunakala. Lokho asikwenzeni ukuze imindeni yethu ikhululeke iphume emagumbini onke okufa ababekosizini. Abantu esibacelelayo ukuthi basuke makhulume noma ngaba uyigqokile ngokumhlophe noma ngayigqokile noma ngabe uyisiyo noma ngabe uyiweseli noma ngabe uyini noma ngabe uyini unalo ilungelo lokusuka makhulume la.
umuntu maye ehlabe esukuma ehlabelela umbhobho uza kuyena mase ufikile anqamuka angalindi ukuthi uza aqede isihlabelelo ngoba ushembe unyazi lwezulu liyawazi umsebenzi elubeke la ekhaya lomphefumulo. Thina sifuna indlela yokulalela abantu abanxuswayo akubona abantu abanxuswayo abanjengoma nje othi ngicela ukubuza mina ukuthi umama engashadile cha leso sikhathi siba khona hayi manje njengoba senkonzweni umuntu angasukumela ukuthi cha mina ngizokhuluma ushembe wasukumisa inkomo yami cha wayisukumisa inkomo yakho ushembe kodwa la sizokhuluma ukuthi imndeni ithini ithi asizokwenzana la ekhaya lomphefumulo yini lo muzi uyini ushembe wayewakheleni ukuze kwazi nongazi mayibonga inkosi. Leli thuba ke siyalidedela kuzoba inhlanhla embili kube ujamangweni embili kube intaba yaphezulu embili kubuyele kubuyele inhlanhla ujamangweni njalo noma ngabe kuthiwa uyintombi yentethelelo noma ngabe kuthiwa uphelele noma ngabe kuthiwa uphelele unelungelo lokukhuluma ngoba lo muzi njengoba sisho ukuthi musha awufani nethempeli lakithi nelakini. Umuzi lo kuzocelela imindeni yethu intethelelo okuzohlambulukela imindeni yethu okuzobabaza udumo kaShembe ukuba uNkulunkulu usakhele umuzi okuzokhulula imindeni yethu esigodini sosizi. Mayibonga inkosi. Siyacela kuleli thuba masidedela ungaze kubaleke ingilosi umuntu agquma khanje ahlale endabeni. Mayibonga inkosi. Ithuba ke siyalidedela. Ngiyamkhetha uNkulunkulu wasekuseni oyinyazi lezulu. Amen. Amen. Ngakamletha isibongo enkandla. Amen. Amen. Ngomhla 22 ngenyanga edlule ngayibona ngihamba la emgwaqweni ngadlula laphathi ngase ngihamba ngigudla khona indawo ekhanda imoto la esandleni sokudla singakafike robotini lapho ngifika insizwa noma umfana ongangami nje wangasekhaya usadlula kodwa emhlabeni uhleli ubambelele emadolweni bhekisa ikhanda phansi mangivusa ikhanda umandla lo wakamasolo isibongo sakhe ngithi ke mina amandla wahlala kabuhlungu kangaka la yini kwenze njani uthi cha wemfowethu ngiphume ekhaya lomphefumulo siyaxoshwa ekhaya lomphefumulo wala ngisho sengithi ngizalwa uMasikhakhana ngithatha lenkulumo yakhe ke khona insizwa esisebenza nayo la ekhaya egqoka umNazaretha yayipenda ngabuhleni ogcwele upende yangasekhaya insizwa le futhi besidwayelene naye njengoba esadlula emhlabeni besidwayelene futhi ufuna yena ukungena ngayo la ngoba iyona ezalo Masikhakhana manje kuphoqa ukho ezulwini futhi wayezeni naye uTotsanyana nje into zakhe ezenza ngendlela engaqondanga manje futhi uyazama ukunceka ngene la bese kufika ngoba isezulwini la ngeneki noma kanjani ngena ngabakini kuthiwa indoda abekho wakini labuyele emuva manje ngifika uhleliwe lapha ubheke phansi ngiyazama ukuthi ngithole indlela yokuqhuma bakubo ngoba nomuzi wakubusa abhubha usekho nje sekukhona labo nalabo mina-ke ngolwesibili lwesonto elidlule ngifikile la ngiphuma emsebenzini ngafike ubaba umshumayele ngimadlanga ukuthi ubaba ubani ngase ngibuza baba umuphi umsebenzi engathi unzima la ekhaya njengamanje nje kuyinto esebenza wathi hayi hamba lapha emoshini khona into amata agqedulwa lapha ngahamba ngakhona ngagqephula ngaduluka ngamanzi kwathiwa isikhathi esishayile sashayile mase ngilele ngavuka nje ngo-12 ngathandaza ngase ngiyalala mase ngilele uNazaretha imindeni izosibulala mangibuka nje kwaqhamuka indoda yavuka entabeni enabathe lentaba hayi ngibhanga ucelemba ngiphethe ngala ngiphethe isagile umkhonto ngapha ayijahanga ngabaleka ngaze ngabhasha njengoba ngivele ngimfishane ngabhasha ngabaleka hayi yaze abuyele emuva masibuyele emuva qhamuka insizwa zashangaze ngasekhaya sambe nazo lezi insizwa lezi sithi siyayibheka ngoba sengichaze ukuthi kunomuntu osengijaye kabi sithi siyayibheka sibone nathi aqhamuka yabona sesibaningi abaleka yasithela ngegquma sayilandela mase soyifika siqhamamana khona inkomo ekhulekiwe khona iboshwe ngozingi lezini lodonsa imoto ofaka kuma breakdown ngithi le ndoda masifike khona bese ivelile lapha ngale nkomo inyawo ebheke phambili ikhanda bese iqondana nekhala lale nkomo lena manje mengithi ngiyacabanga khona insizwa yafika yathi khona indoda evuka ehlathini yathi mina ngabe singimbulele
ngoba nginakile ngiyadlula-ke lapho bakhonza bakhe ngithathe ukukhuluma ney'nsizwa engangami nodadewethu bafowethu abashumayeli ngoba bebekiwe la kwathiwa bachazi zonke iy'nsuku kufika abantu la abaqalayo ukufika mina nawe sesazi sibe umoya phansi nje bafowethu lento le funa siyihloniphe kamnandi nje mina abantu mina la abasuka ko-Cape Town ezathi insizwa la ekhaya angibahambise beyofuna ukudla ekhosini ngoba ekhosini abazi funa siyihloniphe bafowethu le ndawo inhliziyo siyibeke phandle bakuhlale kushiwo nje inkosi busenizwile amen. Kansuthi uthi lo ombone lapha omshoyo uthi uxoshwelane ekhaya lomphefumulo. Uxoshela ukuthi abekho abakubo ngisezama ngithi ngamathela kuthina bangasekhaya ngoba ethi nje ngisho sengithi ngizalo masakhaya wenza ubuthoti manje akazalo masakhaya ufuna ukungena ngalo mfowethu ogqoka umnazaretho onophenyo manje uphethe ezulwini awukho kuthiwa cha betha bakinda usaphila yini lowo muntu okhuluma usadlula emhlabeni baba usadlula emhlabeni. Wesibili namhlanje into engiyibonile engiyiphakamelayo ngoba ngithi inkulu indaba la ekhaya uthi ukhokhe kumina mntanami ngiyabonga ungenile ekhaya lomphefumulo ngoba sewungenile ekhaya lomphefumulo ngiyathatha manje siyahamba nawe angibonisake mina ngiyaphupha uthi woza sihambe uyobona la siteli khona ukuthi siteli kanjani uyangithatha-ke siyahamba nayo kunomfula nje omkhulu baquliswe phakathi bavele kancane ngeziphongwana ubone nokuthi abantu athi woza futhi sihambe kunedamu eseliphendukele isidaka bathi bayazama ukuphuma kuphumeki uthi-ke mntanami njengoba sewungenile laphaya yila sibekwe khona ngezono zethu esasizenza emhlabeni wena-ke umuntu okhethekile ukuthi siyele lapha ekhaya lomphefumulo ukhethwa yithi ukuthi uyosithethela amaqala ethu wayesethi-ke mntanami selokusihambe emhlabeni asikaze sidle lutho wayeseveza impuphu yenyala u-10 kg ngase sidlula naye wayeseveza ihewlett sugar omhlophe wathi bosubuyele ekhaya lomphefumulo uphathe lezi zinto wayesethi kunengane ezincane ezaphuphuma esiswini zomawe nodadewenu zikhona ekhaya lomphefumulo usize uyiphathela amaswidi iphakethe kanye namashiti kona ngikulethela ekhaya amen. akukho kunye bafowethu yabona liyasemhlabeni yenyanga bafowethu zizoyiqeda imali yemizi yabantu munye umuntu ogeza abantu la ekhaya iyodwa indawo ebekiwe ngakithi nje eRichmond alikho leli thempeli nje ikhona indaba zimnandi umuzi onazi unyazi lwezulu kodwa umuzi ogeza abantu abangasekho emhlabeni ubekwe la kaMashu amen. bantu bakwaMashu ninenhlanhla ngiyacela nje basebekhulumile abafowethu ukuthi lo muzi bafowethu umiselwe abashumayeli ukuthi abasigadele wona asibalalele phela amen. ngoba singene lapha emasangweni bayasiyalela ukuthi kuhanjwa kanjani la ekhaya asilalele phela amen. musofika wena lento yakini engakagezeki la ekhaya ngoba kwakho kuzofuna ulwazi lokuthi lemndeni yakini ekuthumele le ekhaya yikuphi ekudingayo ukuze isizakale nawe bese uyasizakala. Ngihamba-ke nomama la engihamba naye engisuke la eRichmond engithe mangikhuluma naye walalela ngiyacela engelosini yale ekhaya ukuthi imlekelele umama owumabazi umama wenzekelwa into ebuhlungu endaweni yakithi eRichmond waqothelwa izingane zakhe zonke ngenhlavu zishawele ebaleni kakhe kodwa ngithema ngikhuluma naye le ndaba ubeyimisele ngokuthi uzoya ebuhleni ngase ngithi ma benginesicelo ngoba izingane zakho zazabangani bami kunendawo esibekelwe yona ekuthiwa ekhaya lomphefumulo bengicela ukuthi ke siqale khona kuyobheka lezi izingane zakho ukuthi impilo yazo injani. Ngiyabonga ngoba umama uvumile sihamba naye inkosi usenikuzwile amen.